ukhuluma kunabantu emhlabeni kodwa ke sibonga lo bhuti ngendlela abeka ngayo izinto. Kanti wena unguba feka njalo nasengile Defending search.
Hey, lesi simo esikhulu lesi sibekwa lo bhuti. Ukuthi senzeka noma kuyiphi indawo ke mfowethu. Noma yiphi indawo lapho uphila khona kwenzeka lokho. Angithi nje kwakhona lapha ekuzalekeni mkhulu. Lento iyenzeka. Umsindo olapha ekuzalekeni phakathi kwabazali bakho nani nonke nje ekhaya. Kuningi nje okwenzakalayo. Kodwa umndeni ophelele kufanele wazi inobaba nomama. And-ke lapho ke kuba umuzi ophela ngathi ungconyana. Ngoba nomama mayedwa uyadala nawe usisi. Uma sekubulala lo baba wakho ungeke kashaya akakubulala noma kumisa impilo yakho. Akufake isifo lesasaqeda ngaso ubaba wakho. Usisi lukhulu especially uma umfana. So le ndaba ekhuluma lo bhuti lo siyabonga mfana sekhaya. Ubeka into ejulile eshaya wonke umuntu. Thina kwethu ukuncoma into esile esukenziwa umuntu. Ngoba uzobe senkingeni nje indlebe sekuzalekeni khehla. Uzalwa enhloboni yomqwayisi. Lo mqwayizi wenza njani? Uningi into eningi ayifihlayo lo mqwayizi okuzalayo before uthathe umqwayizi wena uthi umakoti. So kubalekile ukuthi ukwazi ilapha yonke into eshaya umuntu emuva lakho. Uyalazi uzalelweni yini msonto wakho? Angalethola amagolo cha ngeke. Walethola oqala nje before ume noma ume nje. Ulungisa uvala umsindo kayihlo nonyoko. Kodwa uma esekhona umama wakho ayi babukhuni khona ukuvala lo umsindo. Kodwa kusalayo okunye wodlulendela la kumama uhamba ekhabo la ufuna umuzi wakhe la ufuna ibikini. Ukuthi mina ngwakuphi mina ngoba leqilo nyo ayikinde iqinje ngalezi njalo. Uma esefile nje baba wakho buningi azokuvimba akuvala ngegama la Jesu. So konke ukuphila kuyadula kodwa kufuna ube wena nje uwenza ukufika la kuwena bese wazi ukuthi njobe izandla zimbili akekho ufuna athi mina ngingayike baba noma ngingayike mama. Uma kwenzeka wena uzalo umqwayizo othile bese ethatha kushikitshela kwa baba ubese ehamba ebaleka mhlambe ayaguqa ukuba noqwayizo usenhlahleni. Kodwa kusho ukuthi ke lo msindo lo ufuna uvalwa wena zokwazi ukuya phambili. Otherwise ngeke mfana wami ngoba lo msindo awenzayo unqushunqushu ifuna wena uyibhande uyethu uyedula mfana wami kuba yakwazi lento. Kodwa tholala kithi kuphela ngoba sinje. Ingakho thina we giving lessons. Sikunika nje noma ngabe uphansi noma uphezulu noma uyitshatha usile sikuphinga nje ihlala sikunika ifundo kuphela la simanyakaza nje thina siyisikole kodwa othandayo. So lo uma usenkingeni isukenziwa ukuzaleka lo olapha yebo izinyoka ayiziningi into izinyoka ngoba kusokuyinto mhlawumbe ocabanga ukuthi wena iyakusiza noma. So le simo sikhona ke bala sami osishaya siyabonga isimo esikhulu esiyinkinga esingeke wasala silapha ngaphandle ukuthi ube namandla edlozi okuhlangana ukuthi mina ulungisa ikhabo lobayela baba nakho umama ngilazi. Uma ungalazi bakhulu mhlawumbe senkingeni njalo kunjalo. Ngiyabonga ke madoda amakhulu ubusisa lokho kuphela ngoba thina singabadlamini maswati anolwazi ongapheli.